Bangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Sando sami, ngiye ngaya esibhedlela. Bengigula impela nokufa sengikubona ngamehlo enyama. Yimi ngikhala, dokotela ngi-check-e enhlizweni yami kubuhlungu kwenze njani kanje. Uye wangitshela ukuthi lesi sifo enginaso sesisabalele nayo yonke imithambo yenhliziyo. Ngoba kodwa ngathi idokotela ngitshele isifo sini lesi singikhungethe. Uye wathi mengi-check ubona incwajana yothando esiyafunda wona wonke imithambo yenhliziyo. Uthena ngiphethwe isifo sothando, kwayena ngeke kwazi ukunginceda ngoba nemishanguzo yakhona akanayo. Sithanda sami uthena njengosifo sikagwayi angabe ngisakuyeka ngoba mengakuyeka inyama yohlola nomphefumulo. Sithanda sami uzungangilibali. Nanoma sengona kanjani abongixolela sifunda ngamaphutha akho soka kungenasici. Mnikazi wenhliziyo yami, lesi sifo sengikhungetheke nguwe iphilisi eliyongiphilisa, nguwe kuphela mntakwethu.